namasilo shandi madekwana Stella Vista sanibonani bantu bakwaZulu Natal isihlelo lethu ke lomnyango wezempilo Kaizer Chiefs of Gov.za silishaka mnandi namhlanje sisedurban eThekwini siyazi ke bawuthi isifundazwe esizilile njengoba sazi ukuthi ke iweekend le la kuzobe kubekwa khona umunye wakwabawongqongqoshe bakhona khona la eSouth Africa unathi imthethwa nokuyena ke ozobe ebekwa ngayo le weekend ekuzobe kuyiweekend ke esizilile kuyo sisifundazwe siyawazi ke amagalelo akhe kwabawongqongqoshe khona la eSouth Africa ubese simeleke lapha ya ezwenikazi laseFrance ambassador yezwe lethu khona lapha ya udaba ke esilwaziyo sifisayo nokudlulisa ukuthi ke emndenini engathi nje bengaduduzeka naye kaphumule ngokuthula uvike futhi leli ebelikhulu kakhulu kodwa ngokomnyango wezempilo ngoba sike saba lapha ya kwanongoma ehlala Nkosi nakula besivakashele indlulamithi ngokokumenywa indlulamithi ungqongqoshe emenywe indlulamithi ukuba kebezolumana nje indlebe kancane kuningi ke okuzibophezelo abaxoxile kuboniswana ngendlela umnyango wezempilo ongahlale usondelela ngayo ikakhulukazi eindaweni lezi zasemakhaya nakuzo ke inhlelo lezi authority ziyimkhosi yesizwe la kusuke kudingeka khona kube khona ukubambisana phakathi kohulumeni behlangabezana kulo mcimbi iningi ke izinto ezixoxiwe nezibe zibophezelo ezikhomba ukuthi njoba sinenkinga siwumnyango yokuthola abantu besilisa bengezi phambili abantu besilisa and asikufihlile lokho sihlale sikusho ngempela ukuthi ke mawuthi emaclinic ethu nasezibhedlela zethu abantu besilisa bafika ekugcineni ngoba sekuthiwa seyaqukulwa ngoba sekuthiwa sekonakele befika ke sebefika ke la ekhungweni zethu sinayo ke indlela ukuthi ke esikhatheni esiningi izifo uma ukwazile ukusibamba singakakubambi sona isifo singakaqinisi kuyenzeka sikwazi thina ukuthi sikhalime leso sifo kwesinye isikhathi silwe naso size sisiqede kwesinye isikhathi ke sikwazi ukuthi makuthi isifo kumele uphile naso sikwazi ukuthi sikulekelele kuthina uphile kangcono naso leso sifo leso so ke kuba kubi mawuzosiyekelela wena isifuza ukuthi konke lokho iqina ngoba umzimba udalwe ngenye indlela mawukuthi uyavuka nje ekseni uzuphathwe ikhanda kukhona osukubika ukuthi akukho right mawukuthi uyabona qhamuka isilonda endaweni ethile umzimba uyabika konke engekho right so ke kubalekile ukuthi ulalele umzimba kodwa sabantu besilisa kulokhu kuvela kancane ngathi sinenkani ekuzeni phambili ezintweni ezisuke ethinta ingakho ke indlulamithi yamakhosi ithekeke nayo izongenelela ngemkhosi ethile esuke ibhekene nabantu besilisa ukuthi umnyango wezempilo usondelele izoqhubeka ke uhlelo lokusokwa kwabantu besilisa esifundazweni olalikade liqalwe uMdlokombane ukuthi ke luqhubeke sibasoke abantu besilisa kube olunye ke udaba loluxoxe kakhulu ukuthi cha aliqhubeke lolu hlelo ngoba luhlelo oluhle futhi mali nomnyango wezempilo luhlale luphephile njalo neminye ke imkhosi ezoqala ezobibhekelela nokubhekelela kwabantwana ekwalikhulukazi kusetshenzwa kanye nequeen ukuthi ke kukwazi ukuthi ke umama wesizwe asondelele la ekukhuleni kwabantwana asondelele la ekuthenini ke bengalekelelwa kanjani abantwana bekhule kahle kuningi ke inhlelo exoxe ngazo ukuthi ke kuzosetshenzwa kanjani so lokho unpack kodwa simsondezela zona ezikusondela unyaka kunye kusijabulisa kakhulu umnyango wezempilo ukuthi indlulamithi amakhosi ibisibophezela yathi izoba iambassador impela la emnyangweni ukuze ikwazi kwathatha ama messages empilo iwasondeze emphakathini kwakhulukazi la athinta abantu besilisa inhlelo zethu ezifana nesibaya samadoda ukuthi ke masihlangene namadoda sixoxa umlayezo wesilo uyobulokhu ukhona njalo sashilo ukuthi masisemalokishini abasazi abanye sisibaya lesi yikho ke bethi yini sibaya samadoda bese siyabatshela athi no nina la sothi ikhosombe lamajita ke ngoba namajita nina kodwa ke silo sithe songena nakhona lapho ekhosombeni uthi akukho la azosala khona ngoba uyithatha serious into yezempilo kubeke usuku oluhle impela nje mina bengiqala ke phela ukuthi ngihlale lapha etafuleni ngihlale nesilo somabandla onke kumnandi nje besho nabelokhu absolutely ngabona nje absolutely uyangena lokhu uyangena nje kwamnandi kwadela kwanjaya usuku ke lolu ke futhi ke esinezivakashi ke njengokucela kwabantu kwi Facebook page yethu nangokuguidwa ikhalenda ye department
ahlale bengena abantu bethi siyacela ke nisithintele lezi zifo nalezi yikho ke namhlanje nginabantu abazihambeli la abakhona abazoxoxa nje ngezinto ezihlukahlukene nginiphatheleke ne-oncologist yabona ke amagama serious lawo onco uma igama liqala ngo-onco okwazi ukuthi serious kakhulu la abanye kuqala ngo-ad yabo hayi onco kusuke kubhujwa ngempela ke lapho ngale kokuchitha isikhathi i-breast cancer week le nakuyilake ke suke senza i-awareness ye-breast cancer ngoba siyafisa ukuthi abantu sihlale sikhumbuzesana sihlale sikhuluma ngalezi zifo lezi kodwa siye sithi asithathe ithuba siphinde silande i-specialist ngoba bayasibuza futhi ukuthi le ndaba naye nayixoxa nayishiya la kodwa ngale kokuchitha isikhathi ngicela uyi-introduce dokotela usho ukuthi ubani okabani wenzani futhi la emnyangweni yenu. Okay. Sanibonani emakhaya. Mina ngu-Dr. Sithenjiswa Mhlongo, ngi-clinical oncologist. Okusho ukuthi ngisebenza nge-radiation kanye ne-chemo, so umshini olapha i-cancer kanye nemjovo lenesizayo ekutheni silwe ne-cancer. Mhlambe ke ngiyangithanda edokotela masithola abantu abafana nabantu asinitholi kalula nhlani nibhizi nixakaxa imishini le but masithola umuntu ofana nawe ukukhuluma nomuntu osekhaya ofisa ukuhamba le ndlela oyihambile umthathe lapha e-high school uziyombeka lapha angahamba kanjani endleleni azafike nawo khona manje. Okay, so from high school ungadinga ukuthi wenze ama-subjects lana ahambisana ne-science. Okay. So udinga i-maths, i-biology and i-physical science. And lapho kube sekubukwa ama-APS scores. Angazi noma kusabizwa into efanayo yini manje, but ama-APS scores ukuze uzokwazi ukuthi wamukeleke kuma-university yokwenza i-medicine. From lapho yokwenza i-MPCHB yokuthi ube udokotela. Uswaba udokotela futhi? Mina ngithi phela mhlawumbe uvule waqhuma nje wangena oncology. Manje waqala washizila lapha na. Yebo. So saqala khona ke mina ngaye UKZN University of KwaZulu-Natal. Mina ngangilapha eMedonza. Khona usisi bami ngangibavakashela lapha. Siyibambile nongibabheka nje yabona ngibaqalaza. So emva kalokho ke mawuqede i-MPCHB yakho wenza internship yokuthi ngalesi sikhathi usaqedela ukutrainer kwakho bese ke uba i-medical officer. Emva kwalokho uyakwazi ukuthola ithuba lokuthi ube i-registrar okumuntu osuke efundela ukuba i-specialist. Yes, so i-registrar. Yezwe ngahlala noma uthi i-registrar ngijathi i-clerk ethizeni. So kumuntu osuke efundela ukuthi abe i-specialist. Manje wena ke usulapho noma usudlulile ke leso sikhathi. Sengidlulile. Yebo. Then kusugogodile ke manje. Usuyiloko kuthiwa i-oncologist. I-oncologist, yebo. Cha, ngiyathemba ke nasekhaya basizakala abantu siyesithanda ukuthi masithole angathi sikhule thina sazi ukuthi nje khona inesi, khona uthisha, kukhona uphoyisa. Asilitholanga ithuba. And manje angazi noma ikonise khona futhi lento le ababechazelwa ngemsebenzi nje ehlukahlukene. Angazi uma basakwenzani kodwa thina kulolu hlelo siyasiqinisa ekutheni masithola abantu abafana nani ke nithi ukubasondezela nalapha ekhaya belekeleleke ukuthi bengasondela kanjani. Umdlavuza lo i-cancer mawuchazela nje umuntu mhlambe nje umkhela phezulu ungathi yini ngiyazi ukuthi ngizwe bethi khona kuso sonke isitho somzimba khona emhlabeni but ukuthi nje namhlanje sizogxila kulebele kodwa ke mawusuchazela umuntu nje usekhaya umdlavuza kusuke kwenzakalani emzimbeni kwenze njani yini umdlavuza. Okay, so umdlavuza kusuke kuyimila emila from ama-cells ekubizwa ngamagqamuzana. Right, uma ukuthi amila ngendlela engalawuleki. Right, uma emila ngendlela engalawuleki ugcina sekuba nezimila ezimilayo noma igaxa ezimilayo emzimbeni. So lokho kukhula kungalawuleki nokuthi i-cell mayikhula i-machinery yakhona nomshini yokwenza ukuthi isebenze kahle ingasasebenzi kahle kuhamba isikhathi kugcine sekuwumdlavuza. So umdlavuza kusuke kuyinto ekuthi uma emilile lapha ine-potential noma iyakwazi ukuthi isabalalele kwezinye indawo emzimbeni. So kuhluke ngalokho ukuthi khona imila engewona umdlavuza okusuke nje kuyimila ye-growth bese kuba yilokho kuthiwa umdlavuza okwazi ukuthi usabalalele kwezinye indawo emzimbeni. Manje ngiyacabanga ukuthi njengoba nje ngeke ngizothiwa kune-prostate ke sayikhuluma kakhulu ye-prostate sengiyayicula nami leyo. Nansi ke manje le kuthiwa eyebele ngeke ngizokuthiwa khona neyibeletho neyani shoot lezi imila isuke imile bese isabalala nakhona la emabeleni nawo into ema kanjani. Imvamisa kusuke ukuthi imila liqale khona ebeleni akuvamisile ukuthi isabalalele ebeleni hayi ukuthi ngeke kwenzeke kodwa akuvamile.
so most yakhona kusuke ukuthi i-cancer eqale khona nomdlavuza oqale khona ebeleni. So either uqala kuma glands asebeleni enyameni esemabeleni noma kunamanye amafutha akhona ebeleni uqala kulezo indawo lezo. Manje mhlawumbe umzimba usuke wenzani uyalwa nawo ngiyizwa abanye bethi kwesinye isikhathi umzimba usukulwa nawo bese usuke kwenzakalani ke makuze kwenzeka zona lamagquluza la uwashoyo. So umzimba uyazama ukuthi ulwe nakho. Uma kuukuthi umzimba uyahluleka umdlavuza noma lezo imila lezo yizo ke esuke sizinamandla kakhulu kunomzimba ngaleso sikhathi bese ke kuhluma ke umdlavuza. Yazi phela lezi zomdlavuza icancer kuye kwaba nesikhathi nje la abantu bebekholelwa ukuthi isifo sabelungu ngiyaxolisa njengoba phela into eyisho njalo emakhaya sikhule kusho into zabelungu lezo. Manje yini le yenza abantu bengakholelwa ukuthi singabaphatha lesifo nanokuthi ke nedila kanjani nenze ukuthi abantu beunderstand cha isifo esingaphatha wonke umuntu lesi. Yebo kunjalo isifo esingaphatha wonke umuntu ngoba wonke umuntu nawo ama cells noma amagqamuzana lapho umdlavuza ongahluma khona. Imvamisa mawungezwe abantu bexoxa mhlawumbe umuntu uyosho ukuthi nganginomkhulu waba nesilonda esasingapholi noma wayenesigaxa sasingapholi okuyikona lokho ukuthi kungenzeka kuba kumdlavuza kodwa ngenxa yokuthi abantu sasibheka izinto zasemakhaya singabhekile ukuyothola sibize ngalamanye amagama sibize ngalezi ezingazinika wona. Yebo kodwa kungenzeka ukuthi kwakuvele kukhona yikho ukuthi sasingazi nokuthi abantu babengena i-access eyanele kuyamtholampilo. Kama lohlelo kzlchat.gov.za uhlelo lomnyango wezempilo KwaZulu-Natal shala Ntokozo kwaMaphisa sinodokotela la uNjomane uyasondezela nje into ethinta i-breast cancer sesizongena ke kuyo siqu ke manje i-breast cancer ngoba ubesasithatha nje esisondele ukuthi ngabe kuyini lokho kuthiwa i-cancer noma umdlavuza mase siya kulowo wencence webele umdlavuza mhlambe ke wona ungawuchaza uthini mawuchazela umuntu osekhanje ongenalo ulwazi oluphelele. Umdlavuza webele kusuke umdlavuza uhlume noma iziphi lawo maqhamuza lawo akhona ebeleni. So uma uhluma kuyenzeka ukuthi uqale kuma glands noma uqale kulawo mafutha asebeleni noma kwemthambo ekhona ebeleni. Umdlavuza ojwayelekile esiutholayo ilona obizwa ngeductal carcinoma okuwukuthi uqale kuma ducts lapho kuhamba khona ubisi. Yes. Okunye kuba lobular carcinoma okuyimdlavuza eqale kuma lobules lapho kuhlala khona ubisi. Enye yaqala nasesikhumbeni sebele noma engolweni. Yebo. So kuyenzeka ukuthi ama risk noma abantu abangayithola 1 in 27 abantu ngima ngiyoba nje la siwu30 nje sekukhona ke kusho oyedwa khona oyedwa ngaba nethuba lokuthi abe nomdlavuza empilweni yakhe. Kodwa ke ngcono babesifazane bawu3 kusho ukuthi la kunena ke sesingabheka ukuthi ubani. Cha 1 in 27. 1 in 27. Manje u1 in 27 kwabesifazane noma u1 in 27 njengoba silayindile. Kwabesifazane. Yebo kodwa lokho akusho ukuthi abantu besilisa ngeke bekwazi ukuthola umdlavuza webele. Bencane. Yebo. Ibele. Angithi abantu besilisa abanazo ibele lezo inyama lezo ezikhona ukuthi abantu besifazane nakubantu besilisa esibeleni sakho kukhona. So kulezo indawo lezo nomdlavuza nawo ungahluma yize umuntu wesilisa. Ngicela ukuchecka la umdlavuza yinto engagwemeka yini umuntu nje makuthiwa yena mhlambe noma isifo lesi mhlambe okuthiwa nje hayi cha indalo nje kusuke sekufikile but ikhona into ethi hayi mawungaphila lempilo le kanje ungagwema ukuthi uyithola usunawo umdlavuza. Zikhona izinto esingazenza okunciphisa amathuba ukuthi sibe nawo umdlavuza. Kodwa lokho akusho ukuthi ngeke uhlume ngezinye indlela. Right? So kunezinto masibuka ukuhluma komdlavuza sibuka izinto engama risk factors okuyizinto ezinyusa amathuba ukuthi ube nawo. Right? So siyahlukanisa sithi kunama modifiable okuyizinto ongayishintsha wena ngempilo yakho ukuthi nginganciphisa amathuba bese kuba nezinto ongakwazi ukuyishintsha ezinyusa amathuba ukuthi ube nomdlavuza. So uma sibuka ngo modifiable sikhuluma ngokuthi uyakwazi ukuthi udle kahle wenze sure ukuthi lokudla ayisali yazi lolu hlelo wonke umuntu ngisho ngezokhuluma ngesifo sikabhozo kodwa uthinta ukudla athi abantu abadle kahle. So eyokudla ukuthi udle ukudla okuhealthy. Right? Uzama ukuthi ugcine umzimba uhealthy nawo umaintain kahle ungabi nesisindo esikhulu kakhulu. Isisindo futhi anishiyo dokotela. Angazi nesifunani thina abantu besisindo. Anisibheki. Sengilindele kaTshwala ngoba nibushiye uTshwala nabo uTshwala ngeke kusali. Ngeke kusali. Ewubakithi. uTshwala busali lapha yonke into ngathi umnyango woTshwala noma noTshwala.
So yonke into esuke sikhuluma ngayo kusuke ukuthi kunyusa yonke into eyenziwayo in excess. So if into yenza in excess njengotshwala wenza in excess kakhulu. Mawenza kakhulu bafowethu yekani ukuphuzela uqeda. Thatha ithasi ungaphuzeli uqeda ngoba uyibeka kwi-risk. Hayi nginilweleke bafowethu namhlanje uyavuma udokotela uthi yebo. Bese kuba ukubhema. Okuyinto ongayinciphisa noma uyiyeke enyusa amathuba ukuthi ungaba nomdlavuza. Bese kuba ke izinto ze-environment ukuthi siyazi ukuthi njengoba silana kune-radiation ekhona from amafoni esiwasebenzisayo, ama-microwaves. Yebo. Ama-microwaves bafethu yekana amafoni musukulala nefoni ekamelweni ifoni ishiyele endaweni ephephile ulale ngoba izo zonke izinto engacishe zisondezele yebo. Bese kuba nezinto ongakwazi ukuyishintsha. Absolutely. Right, njengoba umuntu wesifazane, kuba umuntu wesifazane kubeka vese ethubeni elikhulu ukuthi ungaba nomdlavuza. Yebo. Bese kuba indaba yama genetics. So i-genetics isuke sibuka ekutheni into ehambelana ngomndeni noma ecommon lena siyibiza ngeBRCA or iBRCA mutation. Esuke ihambiselana nokunyusa amathuba ukuthi ungaba nomdlavuza webele. iBRCA lena ekushuthi makuthi khona ekhaya wakwaba nayo. Yebo. Angizwa ukuthi ngiyilento ngiyasho ngangivakasha eMedonsi. Angithi phela nganginezihlobo lapha eMedonsi. Ukuthi bayashesha ukugudluzana lapha futhi usathi usanisahamba kahle umthi uyagudluza endleleni. Suthola ezinye isihlobo njalo. Kunjalo nje. Kodwa ke akusenani. Ikhona ke lethola ukuthi ekhaya khona wayenayo bese ke ibilokhu isilela. Yebo. So nawe mawukuthi usuke aba nawo umdlavuza webele lokho kuyawanyusa amathuba ukuthi uphinde ube nawo. Bese kuba ama-risk ukuthi mhlambe waba nomdlavuza usayingane. Wathola ichemo noma wathola i-radiation khona esifubeni. Lezo zinto ziyawanyusa amathuba ukuthi ungaba nomdlavuza. So izinto ongeke ukwazi ukuyishintsha wena lezo. Eyibeka ethubeni lokuthi ungawuthola umdlavuza. Enye into abantu abazothanda ukuyazi dokotela impawu ukuthi ke ngingabona ngani ukuthi ke cha sekunobungozi ke manje engacishe ngibhekane nabo. Impawu ikakhulukazi leyo webele namhlanje asigxile kulo webele namhlanje. So okokuqala ukuthi uma wabuka amabele akho, right, ayafana yini? Right. So kuyenzeka ukuthi amabele angalingani. Kodwa uma kuukuthi uyabona ukuthi lele lodwa seliyashintsha. Mhlambe liyakhula noma liyancipha kade linge njalo phambilini. Lokho kungaba nempawu zokuthi khonto yenzakalayo. Cha udokotela yazi ngike nganotice enye into izolo njalo ebengakaze nginotice ukuthi lokho ngazalwa angaze ngiyibone endlebe yami. Ngithuke kabi. Uyibona esibukweni. Uzuye esibukweni ngofuna ibuka manje ngiyabuka lento yamabele bakhona abanye abantu othola line mhlawumbe akakwazi ukwabona kushuthi ke ibalekile into yokusizana nanopartner wakho awazi ukuthi ke amabele akhanjani uzabuya kulekelela athi hayi ngathi khona ukufuna ukuhluka manje ngoba uthi kumele afane. Kufanele afane njengoba denjalo phambili. Yebo. Bese kuba negaxa. Kuyenzeka ukuthi ube nesigaxa ebeleni noma kube nesigaxa ekhwapheni. Ekhwapheni. Yebo. So manje isigaxa sekhwapheni sikhomba ukuthi sekusebeleni. Lese sekhwapheni kusuke ukuthi umdlavuza uma uhamba uvamise ukuthi uhambe ngama-glands noma usabalalele endlaleni. So uma kunesigaxa ekhwapheni kuyenzeka ukuthi umdlavuza usabalalele kuleyo ndawo lesekhwapheni. Yazi le igaxa lezi ngeke ngizwe ikhwapha lapha ubona umuntu usehambe ngathi uzidlakela lapha ekhwapha kanti liselesigaxa nyane ekhwapha kanti ngenzeka ukuthi kusondela umdlavuza. Kuyenzeka yebo. Okunye kungaba ukuthi kube nokubomvu kube bomvu isikhumba sebele. Noma kube nendawo engonweni lapha ingoni iyashintsha ingena ngaphakathi. Ifaqa kule ngaphakathi okuyinto entsha. Uma ukuthi kuyenzeka abanye abantu bazalwe nayo nje vele. Khona sasifunda nakubona ukuthi evoco bethi labona hayi uzalwe nayo lento lena. Yebo bese kuyenzeka ukuthi mhlawumbe kube namanzi aphumayo engonweni noma kube negazi eliphumayo engonweni. So lezo izinto ezingenza ukuthi ucabange ukuthi khona okonakalayo noma kwenzakalayo ebeleni lami. Ayi lena ke ilezothe izinto esingekwazi ukuyishintsha lezi futhi indlela ongabona ngayo ukuthi ke sekukhona ubungozi obukhona. Ngokwakho ukubona ke abantu abaningi bayazi yini ukuthi ke kungenzeka bangene ngokwe research ushilo ukuthi 1 in 20 something kodwa ngokwakho ukubukwazi bayazi nabantu ngalento iawareness ingakanani. I-awareness ayikho nkulu kakhulu. Kusenendawo lapha eshoda khona ukuthi singaxwayisa ngazo. Ngoba kwesinye isikhathi umuntu athi hayi ngibone kumila ngayitshela ukuthi kusazophela. Imvamisa
kusuke kuyikho lokho ukuthi umuntu uhleze nethemba ukuthi hayi ngikubonile nje kodwa bengitshela ukuthi kusazophela noma yithumba noma yini kodwa into oyibonayo ngomdlavuza ukuthi ayihlali endaweni eyodwa iyakhula okuyiyona into okufanele umuntu ayibheke ukuthi nakho ukushintsha so kusuke kuyinto eshintshayo evolvayo ngoba siyazi ukuthi iyakwazi ukuthi ikhule. Ayi mina ngiyayithanda le yeyigqugquzelo ukuthi nawe ke umuntu wesilisa lekelela phela umama wakwakho uma ukuthi kuleso sigaba ulokhu na uthi kwathi uweza alikho niduludla lapho ulekelela ngithi nginamanga chawe ngenzela ukungafaki phela imfundiso engeke eSouth Africa ngoba kulalela iSouth Africa yonke nje kuba sikhuluma nje cha mhlambe ke isiphi step sokuqala kufuneka sithathe kumuntu ngoba nazi ususitshela ukuthi nazi indlela ongabona ngazo bakhona osekhaya ke manje othi hey ngiyayizwa lento ayisho udokotela uphuma bheke kufuneka enze njani so kuyofanele ukuthi aye emtholampilo ayokwazi ukuthi ahlolwe kahle ukuze kuzobonakala ukuthi lento esimilile kuyiwona umdlavuza noma yenye into noma igqamuza nje liyimilele ebeleni elingathi shu then emva kwalokho uma esehloliwe bese ungenza ama scans umuntu uyamthumelela ama scans so uma umuntu above 35 ungathunyelelwa for i-mammogram so i-mammogram isithombe sebele esizokwazi ukuthi sikhombise ngaphakathi ebeleni ukuthi kwenzakalani bese futhi kwenziwa ne-ultrasound yalo ibele ne-ultrasound yekhwapha okungamafutha lapho kucheckwa khona ngaphakathi ebeleni naseyindlaleni ukuthi khona yini okwenzakalayo phakathi uma ukuthi ikhona igaxa ibonakalayo nezokuthi ziyakhombisa ukuthi kungenzeka ukuthi kube umdlavuza kube sekwenziwa i-biopsy isicubu lapho sithathwa khona isicubu yalelo guludle elimilile lisiwe elab liyocheckwa ukuthi yini lena esivelile lana manje wena dokotela ngempela usuku nosuku lokusikana nalezi icubu njalo nje lezicubu ethatha lezi icubu lezi cha so thina umuntu efika kithi ufika esenayo i-diagnosis noma esetholile ukuthi umdlavuza ukhona thina sizwa odokotela abahlinzayo noma odokotela abakwazi ukuthi benze icubu thina sisebenza nje ngapha mase kuvelile bese ke thina siyangena senishaya sona ke nesifo qobo mhlambe ngeke ngizwe kuthiwa ezinye izifo inama stages athile i-cancer le inawo nama stages othi mhlambe isigaba sokuqala sesibili bese kuba khona la nethi hayi sekusemphela ndaba vele ujika ubuyele ekhaya ngesisakwazi ukusiza yebo i-cancer inawo ama stages akubona onke ama cancer nama stages kodwa imvamisa kuqala ku stage 1 kufikelele ku stage 4 so stage 1 kusuke kusawumdlavuzo sa early bese kuya dependa ngokuthi umile kuphi ama stage awafani dependa ukuthi umile kuphi uma kukhulunywa ngo stage 1 sithi to stage 3 kusuke kukhulunywa ukuthi inhloso yethu uma sikunika i-treatment ukuthi ulapheke noma usinde from umdlavuzo ophethe uma sikhuluma ngo stage 4 imvamisa siwe sikhuluma ukuthi asakwazi ukulapha sokuqede lo mdlavuza kodwa inhloso yethu ukuthi sinciphise amathuba ukuthi usabalalele phezulu kunalokho kuyikho unciphise nenhlungu oyizwayo nempawu ezenza ukuthi umdlavuza ukuhluphe so sinciphisa ama symptoms sikuze impilo yakho ekhona ibe ingabi impilo enzima so uma ukuthi unenhlungu sinciphise inhlungu uma ukuthi kuyopha si-addressa lokho kopha lo manje ngizwe ukhuluma into ethi chemo yini chemo lena i-chemo so i-chemo ama-drip noma imjovo esiyisebenzisayo esuke directed ukuthi izohamba iyohlasela lapha umdlavuza osuke lokhu ngihlume khona so yona inhle ngokuthi ikwazi ukuthi isabalalele emzimbeni wonke so uma ukuthi kuneyinhlayane ezincane zomdlavuza esingayiboni ihamba iyoshaya kulezo indawo so isiza ngalokho ke ichemo yona ngoba iyakwazi ukusabalala emzimbeni wonke mhlambe nje uma ungathiwa ke usuxoxa nje ngoba phela nami ngibuzela kakhulu zalo lapha ekhaya ungenalo ulwazi ntutututu akhona namaphilisi noma imithi ongahamba nje uyayithenga ekhemisi uthi cha ngicabanga ukuthi ngibone udokotela ekhuluma ngento yecancer ngiphelele uhlobo lamaphilisi ngibe ngiyishaya noma cha kunohlelo oluthilo lemithi nilikhale nina ngendlela yakho so uma kukhulunywa ngechemo kunabantu abakwazi ukuthi bayiprescribe noma bayinike okunye either ama clinical oncologist noma ama medical oncologist akuwona wonke umuntu ongathi uzoyinika so leyo mithi leyo ngenxa yokuthi isebenza ngalendlela yokuthi lapha umdlavuza kusuke ku regulated ukusebenza kwayo ayitholakali nje noma kanjani yebo
ileni lama schedule a serious. Cha ngiyakuzwa dokotela. Ngithi uyazi ngazi no schedule. Uyangizwa ukuthi ngiyasondela kancane ngoba nami ngangikudla lapha eMedunsa. Kukubi ubavakashela Nkosi yami siphithiza lapha ko Vrand bengeneke sibalindeke sihlale ngaphandle ngibheke lapha kudokotela uZinhle Shozi nokuyena ke angazi ke bakhethe kanjani labo bethe ngoba sikudilwa nento ye mental health namhlanje kuzokwazi ukuthi ke na kulentuza but then ebese ke kuyale kukhulumeke ngakho kodwa ke ake ngigwinyise amathe udokotela kusashintshwana la ngithi ke igama lohlelo ikaizer.chat.gov.za silishaka mnandi siseThekwini namhlanje nokuyila ke sizokwazi ukuthi ke sixoxe nodokotela. Dokotela asikubingelele sikwamukele bese uyasitshela ukuthi uba nokabani wenzani la emsakazweni. Sawubona bhuti Ntokozo, mina sabona nabalali emakhaya. Absolutely. Mina nguZinhle wakwaShozi, ngudokotela wengqondo, phecelezi ngesingisi specialist psychiatrist. Iziphi izinto enizibona ikakhulukazi kulesikhathi esibhekene naso social media sontontoni kuyiyona nto ebusy ihlasele abantu ngokwento ethinta umqondo. Okay. Isifo esijwayeleke kakhulu kuthina esisibonayo thina esisebenza ngabantu abaphazamisekile ngokomqondo i-depression ngesingisi or ukhwantalala ingcindezi very very common ijwayeleke kakhulu kwabantu abasebenzayo nabantu abangasebenzi stress nje siningi stress so siyesibone nje abantu abagula abaphathwa yileso sifo esinye isifo esijwayeleke kakhulu kuthiwa anxiety ngesingisi okay ukhona umehluko phakathi kwale depression ne-anxiety khona impela umehluko khona umehluko i-depression kube ngazuthi umuntu ohleze ephatheke kabi uyashesha ukucasuka noma mhlambe izinto abethanda ukuzenza ngaphambilini akasathanda ukuzenza manje akasakuthola ukujabula kalula kuba nje uphatheka kabi yebo ikhona into wazi sasisebenza nayo yayifika lapho kumlungu umphathi wethu ithi am anxiety ubona ukuthi ikonakele kakhulu manje sengiyayibona lento oyishoyo wayeyizwile indaba ka-anxiety i-anxiety ke kodwa ke ihlukile ke yona kuba uvalo kuyashesha ukuthuka uhlezi ucabanga nje ucabanga awukhululeki kuba uhlezi nje une stress uvalo ngiyangizwa into lokuthi heqe uvalo uthola kwesinye isikhathi uya kwi-interview uheqe uvalo iyona i-anxiety iyona impela ingozi lelo valo ukuze ukuthi uzocisha uqhuzuka kwesinye isikhathi impela ingozi ilona kuvalo lona izona ke esijwayele ukuyibona ezinye mhlambe kuba yizo lezo ke ezidakamizwa ke yibo laba abantu mhlambe abanye babo bazama ukulapha kona ukuthi depression bazama ukulapha anxiety kodwa bakwenza ngendlela wrong bacindezela into ethi bese bevusa okunyeke ngokusebenzisa idakamizwa bavusa okunye ngoba phela angithi nje enye into ekuyenzeka uthola ukuthi na umuntu une-pressure mhlawumbe emsebenzini ufuneke ebese eqala futhi aphuze nalezi zinto ey'hlohlozayo lezi ekuthiwa yikwenza ungalala uthi usephuza zona kakhulu agcine njalo eseyithola engasakwazi-ke manje ukusebenza nakho lokho kungenzekani kube yenye yezinto ey'fana nayo ingcindezi lokhuluma ngayo yebo kungaba yikona zona lezo zinto ehlohlozayo zidala yona i-anxiety yes it can be a cause of anxiety so mawuyisebenzisa kakhulu nazo zingayigcina sekuyini lentuzana nansi enye into la esingayixoxi kakhulu lento yo social media nani ngokuyibuka kwenu mhlambe noma i-research yenu ikhomba ukuthi esikhathini samanje siphila no social media i-impact yalezi zinto ezifana no social media ithini maniyilandelela nje ikhona i-impact yize ucwaningo lingeliningi kakhulu la eSouth Africa kodwa kulamanye amazwe angaphandle siye sibone ukuthi especially for ingane ezincane yebona o13 to 18 ama teenager laba nama preteens yes inkulu nje i-pressure ne-stress abakusona ngokuba ku social media ukhumbula ukuthi lezi ingane asikakazazi ukuthi zingoba yes and then kuzofika angene ku social media abantu bayikhulumela umathanda bayishona into abayithandayo
bese ingane iba depressed, iba nengcindezi, iba ne-stress, iba ne-anxiety ngenxa yokuthi ilalele umhlaba wonke abantu abangamazi nokumazi. Nayo ayikakazazi nokuzazi, ayikwazi ukuhlukanisa Nkosi yami. So usually ku-affecta kakhulu iy'ngane ezisancane kodwa nabantu abadala baya-affecteka kakhulu. Yes, yeah. Mina ngiye ngibone kwayimina lento leyo umuntu avela abhale uthi uyibhale nje uthi na ngila ebhishi ngiyihlalele angene umuntu akuthuke ngathi nake nahlangana emgaqweni kodwa akakwazi njalo lo muntu lo abone into ufuneka akuthuke yena bese ngiyibuthi sekwaphilwa kanjani ka usemgaqweni phela ka-social media umuntu uyikhulumela umathanda. So akufuneki ukunake kakhulu. Mase siya kuwo kumqondo uqobo yini lento mangokuthola kwenu ke manje nenisebenza ngento yomqondo le ngenza ngize ngibe nalento yokufuna ukuba nento engisupportayo ukuze ngibone ngathi ngiyaphila sisuke sizama ukuthola ini ngokomqondo ke manje umuntu ezethi sengizothatha idrug ukuze ngikwazi ukwenza mani ibhenga ngokomqondo yini le esizama ukuyijabulisa lapha ngaphakathi kithi. So there's ziningi izizathu zokuthi umuntu afise ukusebenzisa izidakamizwa. One iyona society. Okay. Yes, okusho ukuthi nje uphila nabantu abazibhemelayo abaziphuzelayo nawe mawuchitha isizungu ususichitha ngendlela efanayo. Ubone sekugcina sekukungenile kungena kanjalo ungaqondile nawe. Noma ubone ukuthi kini vele omalume bayaphuza o-anti bayaphuza ogogo bayaphuza omkhulu bayaphuza nawe leyo mpilo ejwayele akukho okunye ukwaziyo bese kungena kanjalo. Kwabanye baye babona ukuthi ayi ngeke ngine-stress yize bengenalo igama abakaze baya kodokotela abakaze baye emtholampilo bayofuna ukuthi yini le engiphethe kahle kahle kodwa ngiyeza ukuthi angikho nengcindezi angikho right akanalo nalelo gama elithi ngcindezi. Okay. Akanalo nalelo gama uzwa nje ukuthi uvuka nje ethi angikho right konke engekho right kodwa mayehleli nabangani kuhlekwa kuphuzwa azizwe se-right bese yabona ukuthi hayi angenze lokho ukuze ukungikhululayo ukuze ngikwazi ukuthi ngikhululeke. Yathi enye intokazi akangifuni nje akangishayi ithi izizwa kahle ke mayisibhaxa lapha kulezi zinto zomathandana nama angazi ke noma kusangene kulezi zinto zokukhululeka ngokomqondo. Cha akasingene kuwo ama drugs manje ke yiziphi ke inhlobo ke enenizwe ngazo noma mhlawumbe akasiqale ngobungozi bokusebenzisa izidakamizwa. Okay, ubungozi mangikubuka mina ngikuthatha ngikuhlukanise kabili. Kuba ubungozi bokuthi ungagcina usujovekile or ingenile drug okusho ukuthi usu addicted kuyona. So lokho kusebenza nakho ngokomqondo ngoba kushintsha indlela ingqondo esebenza ngayo. So uzibona ngani mangabe usujovekile uzibona ngoba usubhalela kakhulu idakaphiza usuyihalela kakhulu awusakwazi ukuthi uyilawule. Mhlambe ususpenda isikhathi esiningi ufuna lesi sidakamizwa noma uspenda imali eningi uyithenga awusakwazi ke manje ukwenza izinto ezidingekelayo kuwena ekhaya mhlamba awusakwazi ukuthengela izingane awusakwazi ukukhokha school fees awusakwazi ukuthenga igrosa nasemsebenzini awusafiki ngesikhathi uMonday no Friday uhlezi u-off ngama-weekend wonke uhlezi udakiwe uhlezi uhigh yabona ilapho la ubona khona ukuthi isingenile lento ishintshe ini i-chemical make-up of your brain. Isikungenile emqondweni. That's one way, so i-addiction. Then the other way is general psychiatric conditions okusho ukuthi mhlambe ukuphazamiseka ngokomqondo mhlambe usuzwa amazwi ubona izinto ezingekho ukhuluma wedwa hawu manini wo ibambe lapho ke lento uma ngidrive nje bese ngixoxela ngedwa lena sengiyenza kungenzeka ukuthi ziyakhala. Hayi kujwayelekile ukuthi umuntu mangabe eyedwa akhulume yedwa. Kuyenzeka inkinga ukuthi uzwe abantu abangekho. Okay sengiphendula bona ke manje usuphendula abantu abangekho ke inkinga iba lapho. Ngiyakuzwa nami ngimncane ngangiye ngibuka ubaba mayeshayela lapha ngithi ngiyambuka ubhizi uyakhuluma ngithi ubaba kwenzalani manje nami ngiyabuka ingane yami entsuni kuyangibuza yathi uthini baba ngithi awusengikhuluma ngento sekugugekile ngempela. Kujwayelekile usuku keep stress keep stress nje uyikhulumela wedwa is fine but mawusuzwa abantu abakhulumayo abengekho seqala ukonakala inkinga. Manje ke hlobo leni leyidakamizwe nenithi nina qhelelana nazo phela
Ngingathi mina lonke. Hawu. Bathi ngesilungu everything in moderation ne. So ezinye izinto ungazisebenzisa kancane. Ungabi nalutho. Kodwa zonke inhlobo zedakamizwa nje zine potential yokuthi zilimaze umqondo wakho. Mawusebenzisa yonke into nje kakhulu notshwala lobu ize noma busemthethweni. Mawusebenzisa kakhulu bune potential yokuthi bulimaze umqondo wakho. Yes. Kona usuyangiphendula benginawo umbuzo ukuthi kuyenzeka nima usebenzisa idakamizwa ugcina umqondo usulimala mhlawumbe ngokuthola kweni yini lesuke sishaya umqondo ke manje. Oh okay. Yebo kuyenzeka impela ukuthi ugcina usulimala. Ungalimala ngendlela yokuthi ugule noma uwohloka umqondo bawusubsebenzisa isikhathi eside kungenzeka impela nje zonke inhlobo zedakamizwa ziyadala ukuthi umqondo ugcina usulimele kuyenzeka. Manje sesibona abanye ke laba basemajele masebexoxa bethi babethola isibindi ngezidakamizwa. Kuyenzeka le zidakamizwa zikunika isibindi ongakazi usibone emhlabeni. Ucwaningo elwenziwe kwamanye amazwe likhombisa ukuthi isikhathi esiningi umuntu mangabe esebenzisa isidakamizwa sesimjovile isidakamizwa usuke engasakwazi ukuyibamba akasalawuleki usuke ungenza noma yini ukuze uyithole lento bese ke abanye bagcina sebetshontsha mhlambe sebelimaza abantu ngoba befuna imali yokuthi bathenge izinto ngoba usehambe ephuca abantu amaselula uhambe ephuca abantu imali abamba imoto yemali athi imoto entshontsha imali kugcina nje sekukuningi nje ezwe nalamazwi ke manje athi isikhokho wena. Yebo so kuyenzeka kanjalo kubugebengu kunyuka kanjalo kubugebengu ngaleyo ndlela leyo ukuthi benze okunye ke sengizokushiyela amajaji enkantolo yobugebengu nje lobo bobulala abantu nani sekuokunye ke lolo kodwa yebo kungenzeka ukuthi ayibone nje eseyisikhokho esemkhulu ngiyakuzwa and then ke umuntu osebenzisa ke idakamizwa indlela yokucabanga kuyenzeka nishintshe futhi angabe umuntu ocabanga nje normal. Yebo kuyenzeka engacabanga ngendlela ejwayelekile isibonelo nje engizosenza ku le drug kuthiwa insango. Drug insango i-drug yebo. How? Yebo. Mina ngizwa nje kuthiwa ngiseParliament siyavunywa engathi iyalapha. Iyalapha kancane kwezinye izifo hayi kuyo yonke into. So i-drug kuyenze uthothi lisikwenza ukubili lithi ukulapha kancane kodwa libe libulala futhi. Vele lenze njalo yebo. Yikho nithi ke ama-drug nala nibeka khona imithi. Nalapho yes. Na imithi le ama-drug. Yes, yonke nje into eyiphilisi iyakwazi ukulapha iphinde ibe nama side effects iphinde ikwazi ukuthi kulimaze. Yes. So yebo ku possible umbuzo wakho ushintsha ukuthi umqondo ukushintsha umqondo. So isibonelo ngizosenza yini insango. Insango iyakwazi ukuthi iyenze ukuthi uphelele umdlandla. Yes. Uphele nje umdlandla. Yazi ngisho bekubingelela abantu bakhona yazi uthi uthi wena uthi kuyiwaphi bo kuthi ke noma uyibhemile ke noma ungasayibhemi awusenawo umdlandla izinto ezijwayelekile nje ukuthi ufisa ukuzenza ezumuntu like ukufunda ukuphumelela empilweni ukusebenza ukuvuka nje kube khona into yenzayo emhlabeni insango mawusibheme kakhulu iyayiqeda nje leyo mizwa iyawuqeda lo mdlandla ugcine nje ungabusafisa lutho ungabusathanda ukwenza lutho hayi nanokuthi usuku uphatheke kabi noma usuku unengcindezi akusekho nje ngathi ungavuka ishaye nje uthando nje awusekho kodwa ke yazi ke for some reason kunomalume thina esasibanje nje abayashaya insanga avuka qina igceke agijime lonke igceke leli kukhona mhlawumbe kwenzeka iopposite kubona abantu phela abafani so kuyenzeka ku possible ukuthi kwabanye bafile ngazi ukuthi ba energetic abantu abafani. Nakho ke manje sengingenile ke idakamizweni ngithola sengiphakathi nenithi nina yini ekufuneka ngiyenzeke ukuze mhlambe ake ngiqale ukuthi kuyaphumeka yini manje ukuthi kuyaphumeka yini ke kufuneka ngiyenze ukuze ngikwazi ukuphuma.
Mina nje bengathi step 1 ngaba prevention is better. Yebo, yimi ungakangeni. Iyona leyo message ngifuna ukuthi ngigcizelele kubalaleli emakhaya ukuthi nje kungcono nje ukuthi ungangeni kwasekuqaleni ngoba once wangena kuba nzima ngempela ukuphuma. Kodwa mawusungenileke usuyazithola ukuthi usuphakathi. Step 1 ukuvuma ukuthi nginenkinga. Absolutely. Step 1 nje iloyo. Isikhathi esiningi abantu abanenkinga yedakamizwa abaziboni bona ukuthi kuba kunenkinga. Babona yiwo wonke umuntu eceleni. Yebo. Yena umuntu akaziboni. So step 1 nje ukuvuma ukuthi nginenkinga ngidinga ukulashwa. Step 1 nje uzokusiza loyo. Step 2 ke sesizobona manje ngilekelela ke dadewethu ngoba uthe wena akayiboni. Ufika kanjani kule stage sokwazi ukubona ukuthi nginayo inkinga ngoba phela ikhona leyo nkinga ukuthi mangingayiboni mina inkinga wena ubona inkinga. Ngeke ngize ngiboneke nami sekufanele ngiaccept mina ngiyibona inkinga. Uyenitha kanwayephike lapho uzakwazi phela nakuyibona ukuthi unayo inkinga. Yebo kuye kufika estage sokuthi umuntu afike ku rock bottom. Okay. Ekugcineni. Uyena ozozibona ekugcineni ukuthi hayi nginenkinga. Nginenkinga manje. Kodwa isikhathi esiningi nje baye batshelwe abantu around you. Mabethe abantu ayindoda nakho seqala ukushintsha ukuthi nokuthi kubona ukuthi kuyinkinga lo. Umuntu nje especially mayingakhuzeki ke uzoza afike ku rock bottom kuyimanxe bona ukuthi hayi nginenkinga ngempela. Kodwa mayikhuzeka uzokhuzeka kuseeli bese amtshela bathi bhuti sisi sicela ulungise 1 no 2 no 3 asisabone kahle mayikhuzeka uzokwazi ukuthi abuyele esimeni kuseeli. Bekokwesibili lokuba usungena kokwesithathu. Okay. So uma ngabe usovumileke ukuthi nginenkinga sesiyabona ke manje ukuthi isiphi isidakamizwa esikujovile. Okay. Usually utshwala namazane lethiwa amazane asetshenziswa yingane manje lawo udinga ukuthi uye emtholampilo seduzane ukuze uthola amaphilisi azokusiza ukuthi ukwazi ukuthi udetox udambise nokoma. Udambise ukoma udetox ngoba akuyona into mangabe sekungene kakhulu akuyona into ukwazi ukuthi umane uyiyekelele. So mangabe kusebenza amazane noma usebenzisa utshwala kakhulu ngingasuggest ukuthi uye usuready ukuthi uyeke. Ngingasuggest ukuthi uye kumtholampilo oseduzane nawe. Ubona udokotela bakubhalela amaphilisi ukuze ukwazi udetox. Ufika usho ukuthi sengifisa ukuya kutshwala dokotela. Hawu kodwa madoda. Usuyinikelile ekutheni ngizokwenza noma yini ngizoyekela. Step after that ke bese ke sifuna irehab. Zonke lezi zingidakamizwa ke nazo siyangena ke lapho ke insango iwunga nani konke lokho kunye sekungena lapho ke sifuna irehab sifuna through so umnyango wezempilo nomnyango we-social development wezenhlala kahle sisebenzisana ndawonye to fight lento le yeyidakamizwa. So siya detoxa thina ngala kwezempilo then kwa-social development bona bayasiza ngama-rehab. So siyabaxhumanisa abantu no-social worker baseduzane noma o-social worker umuntu angaziyela yena ku-social worker useduzane athole izinamba zama-support groups akhona kwi-community. So ama-support groups ayasiza ukuthi abantu bahlale abanenkinga efanayo baxoxisane ukuthi yazi nami nginenkinga yotshwala nami nginenkinga yensango nani mina ngenza u-1 no 2 no 3 ukuze ngikwazi ukuthi ngidile nale nkinga bese beyasizana balekelelane kanjalo. Khona emphakathini akudingi nokuthi ugibele uye kude khona emphakathini nje uthola lapho usizo. Kwabanye ke baye badinga ukuthi basuke emphakathini asuswe ke manje asuswe la ahlala khona nalezi dakamizwa asuswe nje ahambe yohlala erehab. Awubakithi. So akhona nama-rehab siyakwazi ukuthi siwa-access through the Department of Social Development. Nawo akhona nambalwa ku-Department of Health. So nakhona uyakwazi ukufika uhlale khona phakathi bese wenza i-12 step
program yakhona ngaphakathi uthola ukusizakala. Hey, ngaze ngajabula dokotela ukuthi uyichaze kahle kanje lento. Sikunike isikhathi esanele namhlanje ba sihlale mayifika sikhe nje phezulu indaba yama drugs kanti indaba eaffectayo imndeni eminingi. Into eaddiction le iaffecta kokunye akusiwa ama drugs kuphela ziningi izinto njengoba dusho nje social media kuningi umqondo ugcina usuhlukumezekile. Sizoke sibuye nje ngelanga ngiyafisa ukuthi usenzele iresearch enhle nge-social media bese ke nje sizoyidikida nje nayo siphi isikhathi sayo ukuthi ngempela abantu mase beyithola bezigqila ze-social media ungaba addicted kwi-social media mawusuthi uyalala ifoni uzoyibheka ukuthi ngakuphi ngoba ufuna ukubona ukuthi kuthiwani kwi-social media. Ngiyacabanga khona into esuke sihlukumeza umqondo lapho isik-affecta emqondweni. Sibonge kakhulu dokotela uzohlala njalo ungabe usanyakaza singene kumfowethu ke lapha ya umfoka Caba. Hey uyabona ke mfoka Caba ngona lenye itekisi lapha elibhalti Caba ngathi lethi sizela namhlanje inetekisi kanti ngajabula cha wemfowethu awutshathi ubani okabani wenzani la eminyangweni. Ngiyabingelela kubukeli. Absolutely. Igama lami ukuthi ubani wakaCaba. Nakho. Ngisebenza la eminyangweni weza khona la kwezempilo. Lapha yana head office ke ngiphatheleke la kakhulukazi uschool head services. Uschool head. Mina mfowethu ke ngeke ngithi masihamba la angisho lokho ukuthakatha. Sengisho ukuhamba phela kwaZulu Natal bese ihamba yonke. Abantu banakho usibuza ukuthi seningene ngani manje ezikoleni masithina sino school health ngibatshela ukuthi hayi senza ingoma bathi seningene ngani ezingomeni ngoba ezaka arts and culture seningene ngani ezikoleni ngoba kunomnyango obhekene nalonto bese kulolu hlelo ngihlale njalo ngizama ukuchaza ukuthi thina yikho into eyimpilo ethinta ukuphila engasithinti ngoba ngisho ezolimo sizokhuluma ngazo ngoba agriculture kubalulekile udlani umuntu ushila udokotela lawathena umuntu uze angahlukumezeke emqondweni kubalulekile ukuthi udlani ngakho sizophinda sikhulume ngokudla namhlanje ke uschool health mawungabe umuntu esithombeni konganalo ulwathi uyini uschool health. Uschool health ke uhlelo lwezempilo olunikezelwa kodwa ke ezindaweni zasesikoleni nomphakathi lo osondelene nazo isikole. Ubheka kakhulukazi abantwana kusukela emabangeni aphansi ku-grade R lo kuze kuyofika kweleshumi. Ngaphambilini ngoba phela sibhekelela impilo yabo bonke labantwana ke. Ithimba ke la khona leli esinalo thina likhona nala kwaZulu Natal elihambela izikole kusukela unyaka uqala. Unyaka uqala nje kuyahlelwa ukuthi ake sizohambela izikole eziphi naziphi siyobheka impilo yabantwana ukuze sivikele konke lokhu okushiwo udokotela siyabonga asifisa abantwana beze befike la kuthiwa belashwe khona. Ibunjwa liseva. Uyabona ngikhumbuza eMoy River ngazivinjwa intokazi lapha eMoy River zigqoke uniform. Zase zisho zithi ziyi team ye school health team. Ngabona ba wo sister abanye ba wo staff nurse bangibamba bangihaga bahagana kamnandi labantu lama team lawa kodwa engakunothisa ngabo banalomdlandla ukuthi na bafisa ukuthi abantwana bengathuli sebenza izinto okungamele ngabe bafuna ukubabamba nje bengakazenzi izinto mhlambe ke lama health teams mawuwachaza niwakha kanjani manje niyabhekelela ukuthi umuntu osemusha ozokwazi ukuthi angena endlini lapha ezikoleni akhulume nabantu abasha mani lakhe ithimba lenibheke inani kakhulukazi siyasibheke kakhulu ukuthi ke uqeqesho kangakanani ingakho ke ithimba lethu lokuqala suke lilidwa noma liholwa uprofessionalness. Yebo washo njalo kodwa ngelikhohlelana sibonga ngathi angibommemeze eradweni. Wazwa ngipha nebanana wangipha ubanana impela wathi bangimemeze eradweni sengifile obanana befuna ukumenyezwa eradweni. Siyabonga usuke segogodileke wafundiswa nokuthi ukwazi ukubhekelela nokuhlola nokuhlonza izinkinga ezisuke ezibhekene nabantwana laphana mase kuzoba khona ke ustaff nurse naye osuke ehambisana nayo lelo thimba leyo olekelela kakhulu kwesikhathi ke kube une-nursing assistant nakhona usebenza lawo kodwa kwesinye isikhathi kusuke kubalekile siphinde sihlanganise no health promoter okuyena ohamba phambili oqala mhlawumbe kungakafiki uschool health sebeyona sebefikile bawuhlaba bawulawula ukuthi hayi sizofika sizokwenza ukuthi sizoqwashisa mhlawumbe ngesifo esukuthi noma ngesidakamizwa noma ngokukhulelwa kwabantwana lapho base isikhathi ke ngezikhathi ezahlukene kube khona la sihlanganisa khona o nutritional advisor ululeki ngokukudla ke bebe khona ngeinsuku ezahlukene kanye nalabo ababheka izindlebe ukuthi abantwana bayezwa yini kahle nalabo ababheka mhlawumbe isikhathi ke kufike nabo labo
ababheka amazinyo abantwana basifisa ukuthi phela abantwana bekhule manje bengakwazi ukuthi behleke kahle ngokuthi bekhululekile ngoba bayahlekwa abanye abantu mabenjalo kwenzeka bephume la abantwana sibumbe kanjalo lelo thimba ke ngoba siyalithemba ke ngoba liyaqeqeshwa lifundisiwe ukuthi ke uzobabheka kanjani abantwana iziphi izinto oyibonayo ukuze ukwazi ukuthi uzi treat noma uzelaphe bese sesikoleni. Mhlambe ke kukhona ningqinamba enibhekene nazo ba ngiyakhumbula nje kuke kwaba nesikhathi la umnyango wezempilo wawufisa ukuthi beqwashiswe abantwana bese bancane ngoba mawuthi abheke emakliniki uyafika umntwana ona 10 11 years 12 13 14 ekhulelwe kwase kuthiwa ake siye siyoqwashisa igoni kwase imphakathi siqala ithi nabo ke bazofundisa izingane zethu isencane ukuthi iqala ukwenza ucansi kanti thina sithi siyaqwashisa iziphi ingqinamba lapha ya enenithi manifike ezikoleni nibhekane nazo niwumnyango zikhona impela izingqinamba eziningana esike sibukene nazo kakhulukazi nje abantwana ngibusuyithintile kakhulu le abantwana laba abakhulelwe bebancane uthola ukuthi kodwa manje ungaqondi isimo sokuthi kwenze kanjani nemphakathi kube ngazi ukuthi manje uzolwisana nayo mawukhuluma ngalokho khulelwa kwabantwana abancane mase kuzoba khona ukuthi imphakathi lapha ezingqinamba kunezingqinamba zokuvinjwa kwamanesi kwesinye isikhathi ngenxa yokuthi ke basuke behamba ngezimoto zomnyango ukuthi manje umphakathi wona ungakafiki noma usuzofike esangweni lesikole sebevimbile ke bengafuthi ukuthi ungene noma mhlambe bezivimba izimo bezithathe zincane zinjalo ingqinamba esikhona esibheka nokuthi abantu abaningi abakaboni ukubaleka ukuthi sivikele izifo zingakenzeki manje yilona ke prevention is better than cure kunjalo engayicrema leyo le kwa standard 2 kusewo standard ezinye ke zezingqinamba esibhekana nazo mase sifikile nanokuthi ke mase kuzoba khona lapho ukuthi sithena sizofika kodwa abazali bengasayinela abantwana ukuthi sikwazi ukubahlola phela ngoba sihlola amehlo ukuthi bayabona yini ukuzwa ukuthi bayezwa yini ngendlela mhlambe nje sisekuyo le abazali ngoba ngiyacanga ukuthi balekile mhlambe ukusithathe nakuyona ukuthi na mani izofika iba khona indlela ukuthi kukhulunywe nabazali sicela besinike imvume zokubheka abantwana awusithathe kancane nje kuleyo ukuthi ke iprocess yakho ni18 bafika nina bazocela imvume kubaleke ngani abazali beyisayini le mvumo ukuthi abantwana bebhekwe ikakhulukazi nje msakazi sifika lapha na ngokuqala kunyaka makuvulwa nje izikole ngesikhathi abantwana besanda ukungena nabazali kusabizwa imihlangano ukuthi sihambele izikole lapha emhlanganweni sikuze sizobachazela ngakho konke sizobe sikwenza unyaka wonke ukuthi bebe sofika ngalesikhathi sizogoma abantwana sizofika ngalesikhathi sizobahlolela nethimba elahlukahlukene mase emva kwalokho futhi sihambele nemphakathi unyaka usaqala lapha emphakathini ezinduneni na kuma war rooms ukuzobatela futhi ukuthi siyacela ukuthi nibasayinela labantwana ukuze sikwazi ukuthi sibahlole isikhathi sakhona mhlambe nje ukukunika isiqinisekiso kumzalo sekhaya usuke esayinela ini ngoba abanye iCovid isilimaze kakhulu emqondweni ngoba abanye bathena basaba ukuthi sifike thina sisayina umzali kanti usiyojova ingane ngeCovid abazi ukuthi yini la suke isayinela mayithu yasayina ukuze angabe khona othukayo kakhulukazi nje izinto esizenzayo esikoleni sike sikhiphe neminye imibhalo ehambisana nalokho esibizwa nge-consent form ukuthi ke nalo liheheba eselichaza ukuthi lapha yana esikubeka kakhulu ephambili ukuthi sigomele umdlavuza wesibeletho kubantwana abancane abasesikoleni abaneminyaka ewu9 kuyaphezulu lokho nje sekuqaleni lapha ngoba umdlavuza sifuna ukuthi siuqede eSouth Africa manje okunye futhi siphinde futhi nalokho ezikelemu siyakubhala ukuthi izikelemu lezi ngoba phela mase zingenile emzimbeni womuntu umntwana uthi uyancipha nasemzimbeni ukudla kusakwazi ukuthi kumunce kahle kungene la kufanele ekho izilwane lezi sifika ke sibhalile ukuthi ke nalokho futhi olinikeza iphilisi la khona mase kuba khona lokho ukuthi umhlathi ngqi kubalekile lokho ke ngoba manje manje uzagiga nomhlathi nqe into eyodwa nomuntu ehlukene hayi into ehlukene ngoba phela
Ngakhipha lokuthola zakhe ngangeke phambe sibayeni lapho uyimuhluzi futhi ngoba umuntu uthwalile hayi lana ke i-tetanus tetanus le kuyiyona ejwayeleke ukuthi mhlambe ngesikhathi suke sivikela ukuthi abantwana ngoba bayadlala kwenzeka belimale la ngesikhathi bopha noma besikwe izinto kodwa lo mjovo lo usufikile ukuthi ongene ngoba lo kodwa sikukhuthaze kakhulu futhi omama noma basuke bewutholile lo mjovo besakhuleka zonke le mjovo ke esuke sigoma ngabantwana suke kade vese beyitholile abantwana mase ukuthi sisuke sigqugquze ukuthi masiqhubeke nayo le mjovo le kuya phambili izona zonke lezo zinto ke esuke sizibona mase kuba iTB ngoba ufuba lolu selibulala abantu abaningi kungamele ngabe basashona kungamele ngabe basashona sinikezenike imvumo ukuthi sikwazi ukuthi sihlolele labantwana iTB ngoba manje bengase mabegula nabo bazobulala nawo phela ekhaya awubake belimaza umphakathi omningi wayichaza ikhona kokuningi impela mphathi wami kodwa kusho ukuthi ke lento lenisuke nithi abayisayine imvumo yokuthi nikwazi nokusebenza nabantwana ukuvikela zonke lezifo engenzeka beyithole bekhulu kunjalo mase kuba lokhu ke okwenye abantwana abaneminyaka engaphezulu ka12 yebo abasema high school abanye abaningi banemvumo babona ukuthi bezisayinele ngoba phela nakhona sebenikezwe ulwazi ngoba nalabo abancane siqala sinikeze ulwazi olujulile ukuthi masikhuluma ngomdlavuza sikhuluma ngani masikhuluma ngezikelemu yiziphi izikelemu kwezayo masikhuluma mase kuba nokuthi sibabheka futhi mental health kakhulukazi ukuthi ingqondo yabo bengasitholi benokhwantalala ngoba kade ekhuluma udokotela sifanele siba screen for lokho futhi siyababheka nalokho ukuthi ngabe abayikho emngozini ngenxa yokuthi ilaba suka ngakhona okunye ingane nikwazi ukuyibona ukuthi ihlukumezekile ekhaya mhlawumbe khona nje ingane othola ukuthi na kunencindezi ethile esekhaya nina bese niyakwazi uku-identifya lokho konjalo ukuthi sibone ukuthi lo mntwana lo ucindezeliwe futhi mhlawumbe uyashawa noma khona izinto la kuhlukunyezwa ngakhona noma nangokucanza ngoba suke sibheka konke lokho basibheka kusukela ekhanda kuyaphansi ukuthi ngoba khona nale ncindeze khona yokushawa abanye abafundi kodwa manje uthola usethule engasho egcine manje sezibulala noma ethola ithuba lokuthi akazi susempilweni yakhe ingakho thina sifika kuqala sithi akwesi tshele lo mphakathi ingakho sisebenzana kakhulukazi ke nayo yonke izinhlaka amaphoyisa nakho masibona ukuthi kusekunama drugs asagcwala esikoleni asifisi ukuthi izikole zibe indawo yokuthi kudle amadrugs ingakho singena lapho makukhona abantwana abangahleli kahle emakhaya sisebenzana nezinhlala kahle nabo bonke izinhlaka lapha ngakho sikhuthaza manje ingadi ukuthi akube ukudla phela kwenziwe esikoleni ngakho sinalento ekuthiwa health promoting school ke ngoba zonke lezi izikole zifisa zobe health promoting school lapho uzongena khona zonke izinhlaka zomnyango zangaphakathi abaka transport bayafika bezimoto bayafika ama social work ufike kanjalo nalabo abezinhloli abaziyo ukuthi mhlambe lezi isikole singasenza kanjani ngoba sifuna ucreate lento ekuthiwa safe space endaweni so ibona nabakafire bayeza bezofundisa ngezingozi ngoba sineyingozi emgwaqeni nje izona zinto esithi masiyicelela kubazali sithi kuningi akukhona kuphela lokho kanti futhi ngokusizakala komntwana oyedwa kusizakala umphakathi absolutely labantu abakhizindlu ka social settlement sebeyangena njalo sithi ke na umntwana okhona la ukhubazekile mhlambe unenkinga endawo yokuhlala nakho sibhekelele mayikhubazekile futhi siyakwazi ukuthi komunye iminyango uthi lo mntwana udinga usizo mhlambe akezwe ezidlebeni sanele fake into ukuthi ekwazi ukuzobuza ukuthi wena umntwana uyafeyile esikoleni kanti akamuzwe thisha amunye akabone emehlweni bese nifika nina nikubamba isona angiyathemba kubaphendula abantu emakhaya ingani lo mnyango lo kumele ungene kuyo yonke iminyango ilodwa imini thelisele njengamanje ngicela ukuthi uyigoqe nje school health baba no kubalekile kakhulu siyabonga school health wethu lo uzoqhubeka la kwaZulu-Natal kodwa siyacela kakhulukazi ukuthi ke abazali lapha yana besayina ama consent form ngoba nango February kuyale siphile futhi sigomela wona umdlavuza wembe wesibeletho kodwa ke siyaqhubeka siqhubeka phela ukuthi abazali bebambisane indawo zesikole azibe zokuphepha ngasonke isikhathi idakamizwa sisiqede nya
kungabikho mase ukuthi sewukhalela ke lezi zingozi ezikhona ezehlele esikoleni ukuthi awesikhuleke lapha emphakathini sikhuleke lezi zingozi ezenzeke esikoleni absolutely kulokho nje okubalekile kakhulukazi la KwaZulu-Natal ukuthi impilo yethu ayihambe phambili uthi asibe healthy KwaZulu-Natal impela kwesikhathi kuhlela kusilimaza kuba asisilimazi ngabe silishaya kuze kusele lo hlelo bebethe lapha ke kwaNongoma insizwa lapha yana ngazi noma yinsizwa noma mabutho kuthiwa amabutho ngoba lapha nasilapha ya sinendlula mithi bekhona amabutho athi amabutho kangibowamemeza mangifika la asho ukuthi cha impela ngizwile ke nendawo zokuhlela exoxa kamnandi lapha xoxa ngomqhele nje mhlawumbe kuphela i-hour lokuxoxa ngomqhele umqhele saxoxa ngomqhele kwamnandi basho impela bebekhona ke nabanyonda bezithathe bekhona ubukhona nje uthe uwalapha emahashini wathi ngimemeza wathi lolu hlela lemphuthi lolu ulalela ngaso sonke isikhathi umntwana walapha emahashini bonke ke abantwana ade belapha nje siyathokoza kakhulu sijabulile ngokuba nabo akufanele sakulolu hlelo sithi kulungile ke bye